Bathi gadla sigadla, ngithi mina sigadla senyama sahlala emazweni. Safela emazweni ngoba sasihlala emazweni. Maxoshwa ifene kwela kube mbona. Ubaba kaBholojo, ubaba wekopakopa, ubaba we-trouble maker, ubaba kaNomathafeni, ubaba kaMgubevu. Hey, khona esinye isipoko engisiphekayo Mondla. Ya mkhulu. Khona isipoko engisikhandayo sizima. And siyawuqala kimi, ngiyazi mhla zivuthiwe. Siyawuqala kimi. Igama laso siyeza. Ya. Ugwejo olubovu. Gwejo olubovu. Ugwejo olubovu enye indoda esakhandwayo lapha ekhaya. Ngonyaka ozayo ngibe kwaphethe ngesipoko ugwejo olubovu. Mkhulu. Nami lento ngayithola ehlane khehla. Awu. Kodwa into engeke ngiyifise babuMondlane. Ya mkhulu. Ukuthi ulwazi enginalo uma abanye odokotela belifuna ngibanike. Mkhulu. Angithi Mondlane wakhokha. Awu wakhokha mkhulu. Kodwa wawungathembi ushiya le mali. Ayi bengathembi mkhulu. Hayi abengathembi mkhulu. Yini eyenza ungabaza amandla ami? Wawungathembi nje, asikhuluma iqiniso. Yeyi mkhulu, lokubanga lokho ukuthi ngingabazi. Kunetinyanga lesidlale bantu kakhulu. Manje noma sofika tukwemuntu longuye ube solomane umngabaza lo muntu, ngoba uyathi emuva lo qhamuka khona lokho ukuthi sewendiwe ini. Ayi mina yathi kwenzenjani namuhla? Ngithanda ukuthi khuta tinyanga. Into uma ungayadi mntwana kethu, mtshele umuntu ukuthi lento lena angiyadi, kunekuthi ukhulume emanga tukwemuntu uthi lento lena uyayadi. Ayi lento leyo angiyithandi kakhulu. Power, ngiyakuzwa mina. Angiyithandi kakhulu lento le. Ibuhlungu lento. Ibuhlungu lento le. Ngiyosothobe into le yangenda ukuthi mangifika kuwe ngifike nekungabada. Ungathi ngiyakungabada emandla akho. Emandla akho ungabona endleleni ukuthi ayi sothobe inkunzi. So ayi sothobe inkunzi. Masiwedwa endlini kwashintsha. Ngithi mina iNatali yonke. Uyangiva yini? Angamboni sothobe lofana nawe. Angamboni lofana nawe. Ngihambile tindzawo mina. Ngihambile tindzawo. BoMozambique ngihambile tindzawo. Malawi. BoMalawi ngihambile, kubo Zimbabwe ngihambile. Kubo Tanzania ngihambile. Kodwa inyanga lelandzelela sigulane sayo umfundise kukhulu Sothobe. Ey uzongibulalisa ngisemncane babumuntu. Sothobe ungifundise kukhulu. Ey ngisemncane. Kungako etigulaneni tonke tala ekhaya. Angikhulumi emanga la. Kodwa ngithanda ukukhuluma iqiniso. Bayathi lokho ukuthi mina ngiyabafonela. Ngifune ngathi lokho ukuthi kuqhubeka kanjani. Inhloso yami ukuthi uma ngenta umuntu into ngifuna lokho ukuthi kube nempumelelo, ngilwa nempumelelo kumuntu Sothobe. Wangifundisa manje ngaloko Nkosi yami. Hawu komela wami. Ya ngabona mina Mondlane, ngabona kwabakhona ake sikhulume le. Kwabakhona ukungeya ubona umfana omncane. Hey man. Hey ngakubona Mondlane. But ke into engiyaye ngisho mina lento ithatha kancane ingozi. Kunjalo Sothobe. Kunjalo Sothobe. Lento oyithatha kancane ingozi. Kunjalo Sothobe. Phela ayi thina ungafunga ukuthi sihamba ngeenyawo imoto asinazo. Ngoba ngeke ungibone mina ngihambe ngishutha imoto. Kodwa lezi ezakho ithengile usuka kimi. Ayizibala ikhaya seyikhomba. Hayi sebakhomba Mondlane. Ngafika ke futhi. Ngiyabonga angibanga nomona. Ngicabanga ukuthi nibona into eyenzeke ekhaya ngifika. Ayi Nkosi yami. KaMondlane. Angibanga ke nawo uMondlane bengizoba nomona ukube akaze angibonge ngenkomo eziwu5. Leza nkomo eziwu5 zangichoka. Kuthe noma sengibona ingqovu ngqovu. Ngibuka umsebenzi usunawo. Yebo mkhulu. Angikwazanga nokuthi umona ungavukaphi. Hey Nkosi yami mkhulu. Ngoba nami ekhaya nginalezi inkomo eziwuhlobo. Hawu Nkosi yami mkhulu. Mina mfowethu ngangikuchajile. Hey, angikuchaje ngempela mpela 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 ngoba wena wakhombisa isibindi kimi. Ngakuchaja ngempela. Yeah. Ngabona nje ngoba sikhuluma ukuthi ukungabaza kuba khona enyangeni mawufuna into. Kunjalo mkhulu. Kodwa uma wazi ukuthi ufunani, fanele nibe nokubekezela. Kunjalo mkhulu. Ukubekezela kusho ukuthi uyazi ukuthi ufunani. Kunjalo mkhulu. Abantu ababe nokubekezela, abantu babe nethemba. Mkhulu. Nethemba futhi lingumgqugquzeli wempilo yakho. Kunjalo mkhulu. Ngoba uma uthi namhlanje uzobona lenyanga, uyayithatha lo muthi. Akapheli ngisho inyanga. Hey, so ashintsha futhi usubona ungaphansi kwetshe. Hey Nkosi yami. Ungaphansi kwetshe awuhlali nakuye. Hey Nkosi yami. Suyadlula awukwazi ukuthi ufunani. Kusasa uzohamba ubagxeka uthi hayi sokugcwele ama-scam, kugcwele odokotela abangazazi izinto. Awukwazi ukubekezela. Ukubekezela kudala impumelelo bakumondla. Hey Nkosi yami. Ulapho ukhona nje wazithoba waya kumfana omncane. Hey. Wafike wathi mfana nginike konke onakho nami ngiyinyanga. Hey Nkosi yami. Ukuphi manje Mondla? Cha ngiphezulu kakhulu. Nazi imoto hayi khona kodwa ngicela nje encane siyenze ekhaya bayibone. Cha sitakwenza. Ngiyacela baba Mondlane. Angithandi ukushutha ngey'moto kuba kungathi siyachoma. Asichomi la selapha. Into ebalulekile ukulwa nempilo yomuntu. Uyathi lokhu umqoka mkhulu, uyathi lokhu umqoka mkhulu ngoba umuntu ngiyacabanga le ndlela lengafika ngishwe ekhaya. Nalo muntu longendele lento. Uyangiva Sothobe. Ngiyabonga. Lokhu ngifuna ukuthi ujabule nalomuntu lo longendele lento. Ujabule lo muntu lo longendele lento. Kunalolu hlavu hlavu lengilwesabako nami. Ngiyalwesaba nami. Angathi Sothobe ukuthi bengitawukhona yini kubala ngithi efastelweni ngithenge lokho angikwadi. Kodwa lo muntu uqhamuke wathi mkhulu naku thatha. Akusiko kweqala nale vele lenye lemhlophe. Ngaphiwa ngibabe khoza eBarberton. Ngaphiwa ngibabe khoza eBarberton. Ngifuna uyisho kahle mase sekhaya. Bayibone lento esikhuluma ngayo. Wavukela uhlavuhlavu. Kusazoshuba. Hey, phela masithi ngeke kuhlale kunje, ngeke kuhlale kunje. Hayi ngeke kuhlale kunje. Ngeke kuhlale Ngeke kuhlale kunje. Ngeke kuhlale kunje. Ngeke kuhlale kunjena mkhulu. Ngisho ngalamba namuhla. Hayi. Kusasa usuthi man. Ngisho nganethwe namuhla. Yayi kusasa womile. Hayi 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 hayi. Ngeke kuhlale kunje. Ngeke kuhlale kunjena mkhulu. Isimo somuntu siyaguquka. Hayi mkhulu. Baze bakukhombe bathi hayi lokhu ngeke kube lutho lokhu. Bathi lokhu ngeke kuze kube lutho. Ivuka ilutho ibe utho. Thina sivusa ilutho ibe utho. Uyabona ngake ngakhala Mondlane ngenhliziyo. Yeah. Ngikhala ungixoxela ukuthi kade ngihamba. Yey. Kade ngihamba, kade ngihamba, kade ngihamba. 10 years kungangeni ngisho uthi unedlozi. Yeah. Hey Nkosi yami. Kanti khona ikopakopa. Yey, Sothobe, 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 Sothobe. Ngikhuluma ngaSothobe mina lokuthatha kunothing. Uyangiva musa? Lokuthatha kunothing akuyise something. Lo babe ungikhanze ngiku nothing. Ngenda nje tinto ngathi ukuthi keja ngendela ini. Kodwa namuhla longikwendako ngiyathi ukuthi uma ngenda lokhu ngiyaphi ngendani. Ncane kakhulu uqinisile babe Sothobe uma kakhuluma emagama kokuthi ngamnyatha. Ngamnyatha. Bese ngihambile tona tinto letinya nginato. Kodwa ngaloko ukuthi Nkosi yami kunalana uma ungumuntu lofuna ukuthi manje ngifike khona ngithi ngive nje nedi bengakafiki ngihambile Sothobe. Ngihambile Sothobe, ngihambile, ngihambile, ngihambile gobela wami, ngihambile. Kodwa impela ngiqinisile. Bekusolomane ngingakakuva lokhu lokumnanzi. Ngafika thi kwenkunzi. Ikamhlaba yalingana. Hey, eJosini. Uma uthi uyakubuka kuyadzeleleka nje. Hey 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 kahleke manje. Hey Makristu. Hey supplier. Hey kahleni kahleni kahle. Ngathi mina hayi Nkosi yami. Mina ngisengiyacathatela ke netimvu. Hey Nkosi yami yini Nkosi yami yathi ngenta yona lo mntwana. Ngoba mina ngiyathuka emakhehla bobani bani. Ngiyathuka emakhehla bobani bani. Hey umuntu ungamnyathi uma kaphiwe into uphiwe bakubo. Ungamenyathi umuntu. Gobela wami uphiwe lento. Futhi lento yemona akanayo.